Ngibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathanda umculo maskandi kule channel inlethelwe zonke izindaba zamaskandi efika ngaso ke isikhathi zingene ke zaphindelela lapha na ke enyameni kuye ke Mtebhosha ukhuzani ke ezifaka zilandelana ke enduku lapha na ke kuye ke Mtebhosha ngesikhathi ke emlingisela ke ngempela ke ukhuzani esho ke ngempela ke ukuthi ke ukhuzani ke angiyena ke mina ke umuntu nginkomo lokho ke okujwayele ke ukushiwo uyena ke Mtebhosha ke simaze kakhulu ke ehamba naye ke lapha na ke Mr President wamabhinqa ungizwe ke umfowamqhubu ngaphansi le emka enkandla ke emahlahla amnyama ke esho ke ukuthi ke ukhuzani ebafowethu ke Mtebhosha ke ubekhiphile ke ngawo ke uDecember kodwa ke usefuna ke imali zawo ke umculo okusho ukuthi ke ukhuzani lapha ke ubembhoka ngempela ke yena ke Mtebhosha awuyizwe le nansi ke ivideo siyabonga. Hey, inkomo mina angiyena umuntu mina inkomo wayizonza koyani inkomo mina inkomo wambona mawakho uphila kanjani ngiyeza ukuthi ikhiphe ngoDecember ithi sifuna imali zomculo itholakala kanjani imali Hey, inkomo mina angiyena umuntu mina inkomo wayizonza koyani inkomo mina inkomo wambona mawakho uphila kanjani ngiyeza ukuthi ikhiphe ngoDecember ithi sifuna imali zomculo itholakala kanjani imali zomculo